Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushone ngehluko wesifazana odudulwe ngesikhathi kudunwa imonto yemali izolo eMzingazi eRichards Bay. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwede media. Igama lami ngusibonga konke wakantwanda Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Akubikwa ukuthi ushone ngehluko owesifazane odudulwe wabulawa isigebengu besiduna imonto yemali izolo ngesithuba zabo 7 ekseni eMzingazi eRichards Bay. Ubesanda kwina imonto wesifazana odudulwe wabulawa ngabe bebamba imonto yemali kwaZulu Natal. Lo owesifazane onguthisha uMiss Maphumulo sesithombeni usanda kuwena imonto entsha yakwa Renalt. Nguye lo odutshele wafe bulawa izinkabe bezibamba imonto yemali izolo ekseni eMzingazi. Kube ukuthi ubefundisa eMzingazi Primary School. Kusola sengathi ubengabona ukuthi kubanjwa inkunzi awabe esengena. Kubikwa ukuthi lo wesifazane obesihambela ngemonto yakhe bengaboni ukuthi kuphangwa imonto yemali, wabe esedutshulwa izigebengu ezihambela ngemonto yakhe. Amazwe enduduzo esikhuleni zokuxhumana alokhu engene njalo ngakho okudlula emhlabeni kwalentandokazi kaMiss Maphumulo. Mina ke bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalo lodaba khona lapha kuyi-comment section. Mina nje ngithethela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.